u-10 yabo kube ne-backup ngeke sakwazi ukuya phambili ngeke sakwazi ukuya emuva thina somangala kumele nibe la nina mina ngizobe ngala umuntu ohamba la emaplazini anjene eyobeka imali kahle lento ayikho lento umgwaqo ohome lo nogandaganda ayibona la akekho umuntu osile ungahamba la yazi nona devil mfethu mina into engikhuluma ngayo ngiyayazi ngisho futhi yabo la mshana akanayinsangane mfethu uhamba la iyona ndlela ayisebenzisayo lena shuthi wena njalo mehamba hleze umlandela angisho ukuthi ngiyamlandela mfethu kodwa ngiyazi ngino showcase ayabopha phela amaduku bro wamawadlala yaqinisela nandoresh futhi uyayazi ngempela ngoba phela nohlalele kule ndawo nali ntwana yona le bubula nje nawo nandoresh yena impela lo sihlanga ngiyabuya manje ngisabank safaka imali angizona kenje ngihambe ngizokuphathela after 1 hour ngizobuyela uyabona njengamanje yawona man perfect yaxolisa makhosana yabona fashashani man yazini ufuna imali twana ufuna imali siyasebenza manje ufuna imali kuphela wasinika imali uyaphepha khipha imali sezintilo yakho ukhonsana ufuna imali wena uzofela imali engayona yakho letha le mali ephi imali semotweni hayi nompholo Balika
ngigcwalisele. Ugcwalisele mina ngesidudla. Mina ngashaya isidudla ngeveni khona manje. Ngeveni. Yeah, la ngiphuma khona sina shaya isidudla ngeveni. Nali iveni likulindile. Ey, ndoda nawe. Ah, nali iveni. Ufuna ngikwenzela amasiko. Awashi. Mfana kithi ushayile. Yo ayuyinja baba ngiyakuvuma uyahlanya. Nibonile ke sikhokho nibonile. Si rich. Devil uthini? Awuzamile mfana kithi akufani. Yini nani ngazodlala athi ngimgcwalisele. Hayi ngena yona le. Baba. Yizo baba. Asamba baba.